Thokozani sanibonani. Ugogo Ngwekazi lo okhulumayo, ingwemabala edla ngamabalayo. But on my YouTube channel, mawufisa ukungilandela noma ufisa ukuthola ngey'mfundiso zami, uthi @gogosibani Madlala. I-topic enginayo namhlanje akusi i-topic exactly. Guys, kudlaliwe ngathi siyizangoma siyinyanga. But le nkulumo ngibhekise kakhulu kubantu besifazane, kubantu abawomama. Inkinga esibhekana nazo endumbeni or edlozini, afike umuntu wesifazane gogo ngicela ungilungisele umshado wami or i-relationship yami, right? Into esiba nenkinga nayo, umuntu ufuna umlungisele. Lo muntu ulungisa umuntu akangekho yedwa kuye. Like ngiyibeke clean, asifihle edlozini. Unamadoda amabili. Ufuna mina ngilungise leyo nto leyo. Yini mina njengesangoma engizoyilungisa lapho wena ungazilungisile njengomuntu wesifazane? Ngilungisa ini mina kulawo madoda amabili? Like uthola umuntu aze akuchazele very clean ukuthi kumele uyi-understand lento akayisho. Guys, asizange ukuzobulala umhlaba. Uyakhanda umuzi, ayakhandwa amadliso, bayadliswa abantwana abantu, it's fine. Kuyenziwa lokho, but at the end of the day asizanga ukuzobulala umhlaba. Remember muntu wesifazane ukuthi nayo le ndoda oyidlisayo izelwe nayo uma wayifile lipain makayizala. Why kept her for 9 months? Because she was expecting a good out of that person. So imagine wena ke muntu wesifazane mase uza kimi endumbeni, gogo ngicela ungilungisele lo muntu, kodwa futhi khona omunye, ngilungisa muphi? Ngisamoshizwe noma ngenzela wena umendo, ngenza muphi umendo kumele ngiwenzela? And then you try to make me understand ukuthi yes, this is a marriage I have nale ndoda le, but le enye ngifuna ukuthi ihlale la eduze kwami ingayindawo uyibambe. What for? You have someone that you love, you are married already, lucky enough. Umshado uyivela kancane, umshado uyinhlanhla. You lucky enough ushadile, but still you want another man ukuthi asetshenzwe, ahlale just ukuthi abe la gogo, just ukuthi abe la eduze kwami, adlele la. Guys, siyinyanga, singabalaphi bendabuko. A word nyanga, ukunyanga, ukuphilisa. So philisa kanjani izwe? Uma siphilisa, asiphilisa umuntu kuphela, kodwa ukuphila komuntu, ukuphila kwefamily, ukuphila kwesizwe. Cause leyo family mayiphila, wazi iparticipate kanjani emhlabeni, lowo muntu omphilisayo umazi uparticipate kangakanani kwifamily yakhe. So right now masufika wena uthi angikhande lo muntu, and lo muntu ufuna ukuthi just adlele la, wena unawo umshado wakho, nayo umuntu right, but awufuni this guy amove on ngempilo yakhe or aphume kuwe. Guys, yini le nisikhandisa yona? Like really nisikhandisa iphehlo. Iphehlo leli lokushaya igobongo, angazi induku leyo yokushaya igobongo, niyazi ukuthi maso. Really I have to build this, ngikhande lento le kumuntu ophefumulayo, because umuntu wesifazane akakwazi ukuba nesimilo, because siwabantu abawomama asinayo ipain yokuthi le ndoda ngoba nayo izaliwa ngihloniphe ezindoda. Ubani ozobhlungu lapho? Lo othi owomshado naye uzobuza ubhlungu, right? Because phela ulungisa lo mjolela naye ukuthi ufuna abe la. Into enjani leyo?
What kind of a statement is that, good people? Ngiyacela sizwe sakwantu, ngiyacela ngiyaziphaphathela. Guys, ake silungise iy'nkinga ey'balulekile, iy'nkinga ezizosiphumelelisa, iy'nkinga ezisakhisa isizwe. Silekeleleni sakhe isizwe. Niyabona umhlaba wonakele, isizwe sifile. Isizwe asibulawanga uNkulunkulu, asibulawanga amadlozi ethu, sibulawa ukwenza kwethu. How can you say I must build someone's child ukuthi wena ufuna abe la eduze kwakho, and you know very well ukuthi uyamthanda but udelisa inhliziyo ukuthi ngoba uke wakubreak inhliziyo, so ufuna just abe la adlele la, ufuna adlele just la, and then you unomuzi at the other side. Guys, sicela ningasimosheli isiphiwo. Mina njengami ugogo Ngwekazi angisebenzeli imali, ngisebenzela ukusiza. Noma bangavela abathi bazokhompyutha nami or bangiphendule kule media le ngikuyo right now, it's fine for them, but ngikhuluma le ngikhulumayo because mina ebunyangeni ngisakhula, I'm new, ngisakhula. Yes, ngiyalapha, ngadla, ngaliphuza, ngaliphalaza, ngaba right, sengise stageni sokuthi nami nginyanga njengezinye inyanga, but I'm still growing ebunyangeni. Ngisabuhlonipha umnyanga bami. Ngiyacela guys, ngiyacela bomake, ake nisakhise lesizwe. Abantwana bethu laba bazelwe yithi njengoba siyinzala abantu. Musani ukusenzisa izinto ezirong. Icabange lento seyenziwa kumntana kho samkhulisa, or expect more, then sozohamba uhlanye ucontrol amantombazane in ukhohlwe into yenze emuva wena, ukhohlwe into wena oyenze emuva kwabanye abantu. Mawusomdala uzocala uthi akangizwi nakamantombazane lo mntwana and what not in akangimameli, uyabo? Ukhohlwe izono zakho. Guys, bomama, celani sincede manize ey'ndumbeni zethu, zelani ukuzokwakha imindeni yeqiniso. Musani ukuze ey'ndumbeni nizosimoshela. Musani ukuze endumbeni nizosimoshela umsebenzi wethu, ngoba kusasa mase silibeka iqiniso clean. Mina ngiyakhanselisha endumbeni yami, ngiyakhanselisha uma usendumbeni yami too. Mina you can't just come to me uthi ngifuna intando for umuntu. I check ukuthi that person right na for wena, udalelwe na ukuthi ube naye, right? And then ngizokutshela ukuthi this person is not for you. It's up to you ukuthi uyachubeka uyayenza leyo nto leyo, because imali yakushisa. Angisebenzeli imali guys, ngisebenzela ukuphilisa isizwe, ngisebenzela idlozi lami ukuthi lijabule ngami after ekuhluphekeni kwami ngithwasa. So I must do the right thing for my ancestors. Ngiphushela lona ukuthi libone ukuthi yes, siyakubona wawukhambele mntanami, and really ngiyabaphilisa abantu. Angihesitate kulokho. Anginandaba ukuthi abanye bazothi mabangibuka bangibuke kanjani, but abangibongayo bayazi ngogogo Ngwekazi, even though I'm still new, but they know about me. Some of people engibasezile, I can wake people, ngiyakhona ukuvusa umuntu kwikhoma ngoNkulunkulu, ngamandla kaNkulunkulu namandla edlozi. But uma ngizokwenzela into yokuthi uthi angikwenzela amadoda amabili uyibambe ukuthi uthi uyibambela la, just know ukuthi ngizokwenzela because ushiswa imali. Mara angazi, for me it's totally wrong. Guys, sicela isimilo kubantu besifazane, just isimilo. Uma sikuhlula isimilo, vele ufebe musuganga ngabafana babantu bagxishe ngemithi, wenzeni while you know very well ukuthi ume kuphi. Impilo yakho yayazi, vele ufebe kube clean. Likho igama elithi sifebe likhona.
so vele ukwenze kube clean musu kufuna ukuthi sithathe imithi yethu sikwenzise ubufebe. Ngiyacela la engiphambuke khona sizwe se-Africa nongixolela, but I was just stating the facts nezinto esibhekana nazo ngokusiza abantu. Thokozani.